lephimbo elincane lazi ama dangers, lazi ubungozi, lazi ama dangers wendlela esihambayo. Ingakho uJesu uyasigayida. Lephimbo elincane likutshela ngobungozi balendlela ofuna ukuyithatha wena. Ukuthi lana kunengozi. Kungenzeka ukuthi uzibone usindile mhlawumbe ongayilalanga, kodwa ngeke uhlezi usinda. Likhona ilanga lomhlolo la ozothi khona ukube. Kunamantombazane ayayathathwa etshwaleni nginokubona lapha ku Facebook. Bathathwe ngabafana bese ngenamali yokutransport yokubuya etshwaleni. Bahambe nabo. Bafike benze whatever bayenzayo ebusuku. Ekseni seka sober uyazisola. Yazi bayaye bathini mababhala lapha ku Facebook. Bathi kube ngilalelile lephimbo elincane. Belingitshela izolo ukuthi ngingahambi nalabafana. Kube lapho sekungena isifo. Lapho sekakhulelwe. Ukhuleliswe umfana angamazi akubeqala nokumbona. Akamazi nokuthi igama lakhe, akazi nokuthi umntwana uzombiza ngasiphi isithakaze, akasazi ngisithakazelo somntwana. Akamazi nokuthi uhlala phi lo mfana. Ababuzenanga even namagama. Omunye uphaphama esela iduze kwakhe sekusuke iwivi bayazifaka phela lezi zinto. Izolo ahlangane naye ematshwaleni bekafaka iwivi aphafile afaka ama makeup. Hayi umfana amthatha ahambe naye. Mase kuvukwe ekseni umfana iwivi gone. Awasekho. Nalobo mathidiso baye babafake for ukuthi bakuthiwe bapakile. Sekuyiswap. Lapho sebaqedile. Ingakho abafana bevele bephike. Uthuthu uyakuye uthi phela ngalela langa saye 1 no 2 no 3 avele athi cha. Wavele wabona mase ukhiphe into yakho la ngathi ubaba uSpiya. Wavele wabona ukuthi uSpiya engizomenzani. uSpiya engizomenzani lo. Avele uthi uyambikela avela athi cha akusimi. Hamba kwabanye simi. Hamba kwabanye baba uSpiya. Into engayibona ekseni ayingangami. Ngokwami ithi iBhayibheli wakhumula wamnika wamupha uJonathani apho uDavide amnikeza nezinto zakhe ezivaluable amupha ngoba uyamthanda ngoba bakwi relationship ngoba uyamthanda akazi ukuthi lo thando analo for yena ukuthi angamkhombisa kanjani. Ngithe uthando is a doing word. Manje lale uJonathani ukuthi wenzani? Akagcini ngokumtshela kuphela. Akagcini ngokuthi inhliziyo yakhe inamathele kuye. Kodwa manje kunalento ayenzayo manje. Uyamnika manje. Uyakhumula nokukhumula. Uyamnika. Ngoba manje basesivumelwaneni baku covenant ilento yenziwa uJesu kithi wathatha ubucebi bakhe wasinika bona wasinika uJesu wathi ngoba ngiyanthanda bandla likaKristu ngoba ngiyakuthanda bandla ngoba ngiyakuthanda Church of God ngoba ngiyakuthanda Jonathan David ngoba ngiyakuthanda. This is what I'm gonna give you. Angeke uzusokole, angeke uzihlupheke. Ngikhona, angeke uzuswele. Ngizokunika ngisho izinto zami ezivaluable ngoba ngiyakuthanda, ngoba inhliziyo yami inamathele kuwe. Ngoba ngiyakuthanda mina. Ngoba ngiyakuthanda. Ngizothatha ubucebi bami. Ngikunike bona ukuze ucebe ukuze ujabule
ukuze uthokoze wena, ukuze uphume esonweni. Ngizakhipha mina esonweni, uthathe ubungcwele bami. Ebazalwane, yilento enziwa uJesu. Uthi uJesu, nina ngoba nizoni, ngizothatha ubungcwele bami ngimthululele kuwe. Mina ngisale nesono sakho, mina ubungcwele bonke kuwe. The riches kuyoba ezakho, injabulo emhlabeni kuyoba ngeyakho wena. Wena uyabusa phezu kwezinto zonke, wena uyona konke, wena uyabusa.